Lena-ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya isahluko sama-28 season 1. Kungenzekani ngempela ukuthi obhuti bahambe bangishiya ngemuva? Ngeke. Nakho phela kumnyama zonke izindlu nasendlini kabhuti omdala imbala kumnyama. Akwazi lokho ngempela. UNobuhle ekhulumela phansi njengoba engena la esangweni ethuka mangabe ethola zonke izindlu kungekho neyodwa ekhanyayo. Aqhubeka azafika endlini enkulu. Azivule isivalo sendlu engene ehamba kancane ngenhloso yokuthi noma ngabe kukhona osendlini angezwa nakancane ukuthi kukhona ongenayo. Oh hey, usubuyile. Ngezwe eliphansi. Kungazeki ukuthi ubani lo khulumayo. Athuka uNobuhle ethuswa yizwa angalazanga ukuthi elabani. Akhanyisa ugesi uNobuhle ngenhloso yokufuna ukubona ukuthi ubani lo okhuluma la ebumnyameni. Lumshaye kakhulu ke manje uvalo uma ngabe ebona ukuthi lo bekhuluma umfowabo omdala uBhekumuzi. Yo, wazwa ngithusa bhuti. Uhlaleleni kodwa ebumnyameni ngalenkathi Khabazela? UNobuhle ebuza ngokwesaba izicathulo ezibambe ngesandla. Sekuyakhanya manje lapha endlini. uBhekumuzi uhlele esitulweni udame ntongela ugwayi wakhe. Kandayi ngihlalela ukuqapha isimo salapha nje ekhaya ngoba sekuyacaca ukuthi kukhona sebeyiphethe manje. uBhekumuzi eqhubeka nomntongela ugwayi. Ashawa amahlunu uNobuhle uma ngabe ezwa lelizwi liqhamuka kumfowabo omdala. Kandayi khulileka wona dadewethu ungethuki. Qhubeka nje uye lapha egumbini lakho. Kusaqhuba yena uBhekumuzi ngomoya ophansi. Aqhubeke uNobuhle kodwa kumkhathaze nje ukubona umne wabe ekhomba ukungadinwa njengoba yena wayelindele ukuthi uyowufica ungenisile umfuli. Oh hayi nakho ngicishe ngikhohlwa. Ungabusalala vele sekusile manje. Hamba uyogeza ulungiselela ukuya esikoleni ugqoke nje nezingubo zakho lezi ezijwayelekile ungayihluphi ngokufaka umfaniswano wesikole. Bese uyangazisa kuma ngabe usuqedile. Kusaqhuba yena uBhekumuzi. Yebo ngiyezwa Khabazela. uNobuhle ngokwesaba engene egumbini lakhe. Angene avala umnyango ngokuphuthuma ebese ekhuluma yedwa. Akunginiki ke nje kodwa ukuthula ukuthi ubhuti amana athule kanjena nje angabuzi nokuthi kade ngikephi. Kungenzeka yini kodwa simakade ukuthi useyazi? Kodwa Jehova, ngizokwenza njani ngempela uma ukuthi ubhuti useyazi? Okanye uzinhle mhlawumbe khona akushilo kuyena okwenza ehlisa umoya kanjena. Kodwa ngingaba yini lesingamenza ukuthi abe kulesi simo? Ngeke nje akufani nobhuti lokho. Kuyacaca kukhona akwaziyo kanye kukhona iqhinga kahle eziphekwalo njengoba ethule kanjena. Ungasho nje ukuthi wayesekumele ngigeze ngiyesikoleni kodwa ngingayigqoki uniform yami. Inkosi impela namuhla ngizoke ngizwe. uNobuhle esaqhubeka nokukhuluma yedwa lapha egumbini njengoba elungiselele ukuya esikoleni njengokuyalela kwamfowabo. Athi angaqeda ukugeza afune izimpahla zoyigqoka athuke mangabe ebona ukuthi akukho nokukodwa kwisigcina ngubo sakhe kokugqoka kodwa kukhona nje osekuvele kulungiselela ukuthi yena akugqoke. Hayibo, kahle kahle kwenzakala la ekhaya. Abafethu abekho, ubhuti upholile nje. Ngeke. Kukhona ubhuti aphezu kwakho. Namanje ngiyafica la kuwardrobe wami akukho lutho. What the hell is going on ngempela la ekhaya? Noma sekuyathuthwa vele kiwe eNewcastle mina ongazi. uNobuhle esaqhubeka nokukhuluma yedwa kodwa ezigqoka lezi impahla eseyivele izilungiselela ukuba igqoke. Sengiqedile Khabazela. uNobuhle esegqokela ukuhamba. Oh hayi kwangcono kwavele kwakufanele nje dadewethu. Yazi ngazile ukuthi you'll match the color of the day. Hamba kuye lapha emotweni ngizokufica khona mina. uBhekumuzi ephethe ingilazi yakhe lapha esandleni edame eqhabula lolu hlobo likagologo olubize inani eliphezulu. Kodwa ke Khabazela kukhona engingakuqondi la. Kungani kufanele ngiye namuhla esikoleni ngingawufakile umfaniswano wesikole? Futhi lapha egumbini lami azikho impahla zami. Kwenzakalani Khabazela? uNobuhle ebuza ngokudideka. Hayi, kanti incazelo uzoyithola sesifikile isikhathi sayo. Okwamanje phuthuma emotweni ngizokufica khona mina. Kusaqhuba yena uBhekumuzi. Kumkhathaze kakhulu ke manje lokho kwenzakala uNobuhle, kodwa kube nzima nokubuza nje ukuthi bakephi abanewabo njengoba nodadewabo engababoni ebona nje ukuthi lukhulu nomnewabo aphezukwana. Nebala aphuma uNobuhle azayongena emotweni afika alinda umnewabo.
Isikhashana esamlindile emotweni ebese qhamuka uBhekumuzi naye sezicuphile ungafunga mukhulu umcimbi okuyiwa kuwona. Ayishaya ishosholoza uBhekumuzi imoto yakhe ibheke esikoleni esifunda uNobuhle. Bathi bengafika nje athuke kakhulu-ke manje uNobuhle ukuthi kaziliphi iqhinga umfo wabahle eziphekwana. Nakhu phela ezinye iy'ngane lapha ebaleni lesikole ziwugqoke waphelela umfaniswano wasesikole. Athi uyaphuma uNobuhle aphumisane naye uBhekumuzi ebese emyalela ukuthi angayi egumbini lakhe lokufunda kodwa baye ehhovisi likathishanhloko. Athule nje uNobuhle efuna ukubona isiphetho nebala bethi bengafika bemfice khona uthishanhloko. Kube ukuphilelana-ke nothishanhloko iqhubeka inkulumo azathuka uNobuhle uma ngabe esezwa umfowabo ethi, "Ngibhlungu nje thishanhloko ukuthi kuzofanele nodadewethu ashintshe isikole kodwa ngenxa yokuphoqa kwezimo engeke ngakwazi ukuyidalula njengamanje. Yingakho ngizocela ukumthathela lokho enikubiza nge-remove." Kube kuBhekumuzi.